Sound Vuma FM Adult Radio for the Young at Heart. 7 minutes before Bongani Mtolo, Slilanga and Gabriel Sithole. Ngalesi sikhathi ngisuke sengithi bamba sengiyavala ekseni. Mabanga sengiyavala before you start your morning. Elukhuluma nawe lamazwi ambalwa bese uyaphuma uye emsebenzini uqala usuku lwakho. Ufuna ukuthi what you are going through is just a preparation for where you are going to. Lezinto odlula kuzona manje zikulungiselela la uyakhona ngoba kunohambo uNkulunkulu akakubeke kulona, kune destiny uNkulunkulu afuna ukukhambisa kuyona bese uyofika la uyakhona. Ngakho izinto zodlula kuzona manje nezinto zobhekana nazo manje zingama preparations ala uyakhona. Elo ibambe lento ukuthi ma uNkulunkulu ezokuyisa endaweni ethile akavela akususe bese kubeka endaweni ethile, kodwa before akufikise lapha akafuna ukukufikisa khona ukudlulisa through the processes, akudlulise through the preparations, akudlulise through the training centers and training grounds. Ngakho izinto odlula kuzona njengamanje zikulungiselela uhambo lwakho, zikulungiselela ubizo lwakho, zikulungiselela indawo engcono uNkulunkulu akakubizele kuyona. Ngakho ma uyithola kunezinto ezingahambi kahle empilweni yakhe ezenzeka khona, uNkulunkulu busy uyakupruna ngesikhathi ekulungisa ususa nezinye izinto ezingadingeki la uyakhona. Ngakho uzohlehlisa abantu abathile ngoba badingeki la uyakhona, uzokwenza ukuthi usukelwe izinto ezithile ngoba ayidingakali la uyakhona. Ngakho what you are going through at the moment, it's just the preparation of where you are going to. Ungakhali mawubona kunabantu abathile abasuka empilweni yakho. God is busy preparing you. uNkulunkulu busy is pruning you ukuze ube yilento akayifunayo mase ufike kule level akafuna ube kuyona. Kwesinye isikhathi mawusalungiswa kuba sengathi uyabulawa, kube sengathi uyaqedwa kanti awuqedwa. You are being pruned for the right cause. Uyalungiselela okungcono. Ungaze uyitshele ukuthi uyahlushwa, hayi ngoba uhlushwa, kodwa khona into uNkulunkulu akayilungisayo. God is molding you. God is reshaping you for the better. Ufuna uye endaweni engcono. No Jesu before aqala ministry yakhe, he had to go via the desert. Wamphonqa ukuthi adlule ehlane, wangadla for 40 days and 40 nights. Kwangathi uyabulawa kanti akabulawa, he's being prepared for where he was going to. Wayelungiselelwa la akaya khona. Even no Davido watshela ukuthi uzoba inkosi, wathi masetsheliwe wangahlala esihlalweni, ukunalokho wavukela abafowabo bamzonda, wayolusa izimvu eyedwa, walwa namabhele neingonyama eyedwa. Hayi ngoba wayisebulawa, kodwa uNkulunkulu wayebhize emlungiselela la akaya khona ngoba le level akaya kuyo imdinga ukuthi edlule kuyi-training, imdinga ukuthi edlule na kuyi-rejection, imdinga ukuthi edlule nasekuqanjelweni amanga. Hayi ngoba engafunwa, kodwa i-preparation. Uyalungiswa ngoba khona lapho kumele aye khona. Lezinto uyibonayo kunabantu abashiya izinto kuwena, it's preparation. Ayimnandi kuba ukuba prepared, kodwa i-final product imnandi. Yabona makuzobhaka ikhekhe lomshado nekhekhe le-birthday, uhlanganisa izinto ezingemnandi, kuthathwa amafutha amafutha mawadluwe ewodwa, kuthathwa baking powder kuhlanganiswa namaqanda kubi mawukudla kodwa, kodwa uNkulunkulu mix it up akuhlanganise bese kuphuma the final product. Mase kudliwa ungaphiki ukuthi bekufakwa nosawoti namaqanda afakwa konke lapha phakathi. What you are going through, it's just the preparation of where you are going to. Uzofika la uyakhona, and masufikile uzobona ukuthi konke kusebenzelana kube ngokuhle kulabo abamthandayo nalabo ababiziwe ngegama lakhe. My name is Phumlani Nkwanyana. You are blessed, you are favored, and you are set apart. Good morning, Mega Grace Nation.